Ngiyanibingelela nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Lona okhulumayo uMangwenya osindisiwe othanda inkosi bazalwane. Siyaqhubeka ngendaba ezimnandi zomuntu noNkulunkulu. Bazalwane, sizokhuluma phansi kwesihloko esithi uJesu Kristu ungubani. Asikhulumi ngokwethu ukuthi uJesu Kristu ungubani, kodwa sizohamba siyobheka emibhalweni ukuthi imibhalo yena ithi uJesu Kristu ungubani. So isihloko sethu namhlanje sithi ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu. Sisho kona ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi, umsindisi wethu. So sicela ukuthi sifunde imibhalo yona izozicacisa ukuthi uJesu Kristu kwakuthiwa unguNkulunkulu, ngoba khona abantu abathi emibhalweni uJesu Kristu akukho lapha acacise khona ukuthi unguNkulunkulu. So sizofunda ke imibhalo bazalwane. Okay. Bese ngithandazile ngaphambili ukuthi uNkulunkulu asandulele indlela umoya ongcwele kube ukukhulumayo bazalwane. So ngizofunda imibhalo kwamanje ke. Okay. UbuNkulunkulu, okay, sizoqala ngevesi lokuqala. Sizoqala ngevesi lokuqala eliyaprofesaywa ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu. Lapho sikuthola khona umbhalo ubhala ukuthi uzoba uNkulunkulu ozayo. Kunikezwa ubani? uEzaya umprofeti enikezwa umbhalo ukuthi asazise ngalo ozayo, uJesu Kristu engakazalwa kwaprofesaywa ngaye. So siuthola ku Isaiah 9 verse 6. Ngokuba sizalelwa umntwana siphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyakuthiwa umeluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla. Nakuzwa lokho bazalwane, kuyaveza ukuthi le ndodana ezayo izobizwa uNkulunkulu onamandla. Elinye lamagama akhe maningi amagama aveziwe kulombhalo ukuthi uzoba ubani. Uzoba futhi uyise ongunaphakade, abe futhi ubani? Inkosi yokuthula. So waphiwa lamagama engakazalwa, kwaprofesaywa ngaye ukuthi le ndodana ezayo izawuba uNkulunkulu onamandla. So akusho thina kodwa kusho imibhalo bazalwane. Sikholwa ngaloku uNkulunkulu esitshele kona, ngoba izwi maselikhulumile aliweli phansi lingakawenza umsebenzi bazalwane ukuthi umuntu akholwe. So kuyiko lokhu ukukholwa bazalwane, ukuthi ube nani nobudlelwane obupheleleyo noJehova. Sizozwa komunye umbhalo ke wesibili okuMatthew 1 verse 23. Bheka, intombi iyakukhulelwa izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi uImmanuel, okungukuthi ngokuhumusha uNkulunkulu unathi. Nali liyavela futhi ukuthi uMaria uyokukhulelwa indodana. Indodana le eyokhulelwa uMaria uyokubizwa uNkulunkulu unathi, meaning uImmanuel. Masithi uImmanuel sisho ukuthi uNkulunkulu unathi, ngoba uJesu Kristu uzothi masekabethelwe esiphambanweni bese sekayangena ngaphakathi kwenhliziyo zethu, bese masikholwa ngokukholwa ephile kithi, ephile nathi, ukuze abe yini? Abe uNkulunkulu ongunaphakade, uNkulunkulu onathi, ongaphakathi kwemizimba yethu. So uNkulunkulu unathi ngaso sonke isikhathi bazalwane, onguJesu Kristu obonakalisiwe ukuthi uzoba uNkulunkulu onathi uma sekavuke kwabafileyo. Wase uyehla uhlala nathi, sikhonza yena, sikhuleke kuye, sihambe semagumbini siyokhuleka, singasayi manje kuphi emathendeni sifuna abapristi basikhulekele, kodwa uNkulunkulu sekahleli kithi, umoya ongcwele sekahleli kithi, ngoba siyazi ukuthi uJesu Kristu umoya ongcwele, uNkulunkulu ungumoya. So nalana ke kuyavezwa ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu. Singakungabazi bazalwane, simkhulume nje ngempela ukuthi uJesu Kristu waba 100% umuntu, waphinde waba ubani? Waba uNkulunkulu 100%. So nabo ubuNkulunkulu bakhe sizofakaza ngabo, sikhuluma ukuthi wayeyenza imisebenzi ebonakalisayo ukuthi unguNkulunkulu. Nasemibhalweni kwaprofesaywa ngayo ukuthi uzoba uNkulunkulu lo muntu ozayo, uNkulunkulu lo muntu ozayo, unobuNkulunkulu lo muntu ozayo. Akusu umuntu kuphela, kodwa umuntu one divine power, umuntu oyenza umsebenzi owakaNkulunkulu, umuntu owuNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngiyabonga bazalwane. So siyahamba siya komunye umbhalo ke namhlanje.
Sizothinta nje imibhalo. Mina ngiyathanda ukuthinta imibhalo bazalwane, kakhulukazi ukuthi uNkulunkulu aziveze yena. Siya kuJohn 1 verse 1. UJohn 1 verse 1 uthi ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu kuyisihloko bazalwane. Asizwe-ke ivesi lona lithini u1. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena loyo owayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kuko konke okuvelileyo. Bazalwane, leli lisho yonke into uJesu Kristu ayiyo. Izwa isihloko sithi ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kabani? KaJesu Kristu. UbuNkulunkulu. So lo Jesu Kristu ngigcizelela kakhulukazi ukuthi sibazi ukuthi ebuNkulunkulwini bakhe, yebe ebuntwini bakhe weza wazofela izono zethu. Waba yini? Ingwenyama yezulu esiridimayo kuphi? Esonweni, ukuthi namhlanje sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa uJesu Kristu okunye futhi okubili emzimbeni kwakhe kwaba ubuNkulunkulu bakhe, ngoba laba mveza nobuntu nomsebenzi. So njengoba uJesu Kristu ewuNkulunkulu, siyabona ukuthi imibhalo iyakufakazela konke lokho, ukuthi uma simbiza sithi Aba, siyazi ukuthi sibiza muphi uNkulunkulu. Siyazi ukuthi leli gama walithola kuNkulunkulu, igama elithi Jesu, igama lakaNkulunkulu lakaJehova uqobo lakhe. So bazalwane, sizoloko sichubeka-ke ngemibhalo, siloko sikuveza konke lokhu uNkulunkulu esibonise kona ngoJesu Kristu. Ngoba khumbulani phela bazalwane ukuthi uJesu Kristu bathi mabembulala bambethele esiphambanweni, bembethelela kona lokho ukuthi ezilinganise noNkulunkulu, ezibize uNkulunkulu, athi yena wayekhona ekuqaleni. You understand? So now siveza konke lokho uma izwi lithi uJesu Kristu, he was, he is to come. Ukuthi ukuphelela kwakaJesu Kristu kuyiko konke lokho, ukuthi wayekhona nasekuqaleni. Ewubani? EwuNkulunkulu. Usekhona namhlanje. Ewubani? EwuNkulunkulu. Useza futhi. Ewubani? EwuNkulunkulu bazalwane. Okay, siyaqhubeka futhi bazalwane ngokwemibhalo. Siya kwabaseRoma bazalwane, sithi verse 9, and then kwabaseRoma verse 9 chapter 5. Yes, kwabaseRoma 9, and then sithi ngababo okhokho avela kubo uKristu ngokwenyama, yena onguNkulunkulu ophezulu kwakho konke, obongekayo kuze kube phakade. Amen. Awubani? Yena onguNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Uyabona bazalwane ukuthi uma abo Paul bevala imibhalo, bebekubonakalisa ukuthi lo Jesu Kristu onguNkulunkulu wayengasekho uJesu Kristu la, wayengasaphila uJesu Kristu la, wasekukhuluma umoya oyingcwele ukuthi lo Jesu Kristu owayekhona wayenguNkulunkulu bazalwane, futhi usenguNkulunkulu namhlanje, usazoba uNkulunkulu nakusasa. Ngoba uJesu Kristu kumele singasabi ukushumayela ngaye ngoba uNkulunkulu eze ngabo. Yebo ngishumayelile kakhulukazi ngobuntu kwamanye amavesi ayeze ngabo ukuthi imisebenzi kaJesu Kristu kwakuyimisebenzi yokuthi kube yini. Kodwa namhlanje sizoba nobufakazi bobuNkulunkulu bakhe ukuthi lo Jesu Kristu ngoba uyeza emafini, osangabaza bazalwane usenkingeni umzalwane, naye imibhalo la iyazicacisa ukuthi uJesu Kristu unguNkulunkulu. Asimhlanganisi nabanye abonkulunkulu, futhi asimfanisi nabanye abonkulunkulu, simshumayela njengoba enjalo, njengezwi njengoba lisho ukuthi enguNkulunkulu ophezulu kwa